kuvuka into nje ethi uJesu eseqedile ukufundisa utshela abafundi bakhe ukuthi abahambe beyongena emkhumbini. Kuthiwa wasala ngemuva wangena ehlane wafike wakhuleka uNkulunkulu. Uthe mayeqeda ukukhuleka ubonakala ephuma, kodwa into eyenzakalayo umkhumbi wawususukile emhlabathini wawususelwandle. Ubonakala ehamba phezu kwamanzi, bayathuka abafundi bakhe. Usethini ingathuki ngoba imina. Kuzwakala uPetro ethi Nkosi ngicela ukuhamba nawe phezu kwamanzi. Useyamtshela uJesu ukuthi hayi woza, kuthiwa weza. Kodwa endleleni kwakhona umoya wangazuthi uyavuka. Wabonakala uPetro engathi ubheka phansi, wafikele ukwesaba wacishe wawa. uJesu waseyambamba wambamba wamngenisa emkhunjini. Wayesethi ukukholwa kwakho kungakanani. Uthe sebesemkhumbini uJesu eselele, siphinde siyavuka futhi isivunguvungu. Bazama bafike lokwesaba. Emva kwalapho emva kwesikhathi bayakhumbula ukuthi ukhona uJesu, bayamvusa. uJesu uyavuka uthulisa umoya kanye nolwandle. Bayathuka abafundi bakhe bathi kanti lona ungubani? Ulwandle kanye nomoya kuyamlalela. Usethi uJesu kanti ukukholwa kwenu kungakanani. Into engifuna ukuyisho namhlanje ukuthi uJesu uma uPetro ezowa uyamsiza athi angambeka endaweni ephephile bese yambuza kanti ukukholwa kwakho kungakanani. Nabafundi bakhe mabefike lokwesaba ngenxa yesivunguvungu uqala uthulisa umoya kanye nolwandle. Maqede emva kwalapho sebephephile uyababuza kanti ukukholwa kwenu kungakanani. Sinenkinga yokuthi abanye abantu mengabe sicindezeleka noma suyile abasizi kunalokho, bayasigxeka basibuze ukuthi into ezithize besizenzelani kunokuthi basithathe basibeke endaweni ephephile. Emva kwalapho bese beyasibonisa ukuthi mhlasimbe inkinga enjengalena besinga-avoida kanjani ngelinye ilanga. Kodwa kubonakala uJesu kunokuthi abagxeke, ubonakala ebasize. Emva kwalapho bese yababuza ukuthi kanti ukukholwa kwenu kungakanani. Kwesinye isikhathi sibhekana ney'nkinga, sethi singabhekana ney'nkinga ukholo lwethu uma seliyehla. Kanti khona indoda igama layo benguJobe. uJobe kwathi noma kuvuka umdzima kungakanani kunokuthi ukholo lwakhe lehle, kodwa yena ukholo lwakhe walikhuphuka. Ngoba kuyabonakala owesifazane ezwana naye okwengumkakhe embuza ukuthi ngoba lo Nkulunkulu usekuzisa ubuhlungu kungani ungamthuki mese uyapha? Uthi kungani samukele okuhle kodwa okubi singafuni ukwamukela? Kuthiwa kwafika namadoda amathathu ezokhulekisa yena uJobe. Abonakala la madoda ethi angambona ebona usiza ekulona, kuthiwa adabula iy'mpahla zawo akhuleka uNkulunkulu. Kodwa emva kokuhamba kwesikhathi ngoba abantu bayakhathala endleleni bayambuza ngempela Jobe kungani uNkulunkulu wakho ungamthuki mese uyapha? Athi inkinga mina bengiyakumfuna lo Nkulunkulu bengiyakuyibeka indaba yami. Lento ibisitshengisa kona ukuthi asingabi nokholo uma izinto zihamba kahle, kodwa noma izinto ziba nzima ukholo lwethu alube luningi. Lapho kumele kube khona nokholo oluningi. Kodwa into engizama ukuyisho namhlanje ukuthi noma iy'nkinga sezisifikela kangakanani ukholo lwethu malungehli kunalokho kodwa likhule. Akuthi usizi malusivukele endleleni nabantu besibuka besicindezela, kodwa ukukholwa kwethu akube ngaphezu kwale nkinga esibhekene nazo. Noma abantu bengathuka ukuthi sihleka kanjani sidlula kulezi zimo esidlula kuzona, kodwa kube ukholo lwethu olusiqhubekisayo empilweni. Ngoba yona nto edala ukuthi empilweni sikwazi ukuphumelela nempilo iqhubeke ingenxa yokholo lwethu. Kodwa into engifuna ukuyi-emphasize kakhulu namhlanje ukuthi akuthi umuntu uma ewiile singabe samcindezela, kodwa simthathe simbeke endaweni ephephile ebese siyambonisa ukuthi ngelinye ilanga ukuze u-avoide leya nkinga bozama ukwenza kanje. Kodwa ungamcindezeli umuntu ophansi, kodwa kunalokho mzama ukumsiza. Kodwa kubaluleke kakhulu ukholo lwakho alungehli uma ngabe usenkingeni, kodwa kube yilona elukugqugquzelayo ukuthi ukwazi ukuqhubeka. Alibonge igama lakhe lengcwele. Amen. Ngizocela sivala amehlo. Baba wethu onamandla, uNkulunkulu ophilisayo, mdali wezulu nomhlaba, wena wawukhona emandulo usakhona namhlanje bakhona kuzobe phakade. Besingadlula zonke izinto emhlabeni, kodwa izwi lakho liyohlezi limile njalo njalo. Baba Nkosi, ekuseni siyabonga Nkosi ukuba sikhumbuze ukuthi ukholo lwethu malwande mengabe sidlule enkingeni nasosizini.
lungabe lisancipha Nkosi, ngoba ilona liyakusigqugquzela ekutheni sikwazi ukuqhubekela phambili Nkosi. Wena uphinde uyasitshengisa ukuthi akuthi nalapho umuntu esewe khona singamcindezeli, kodwa simthathe simsize simbonise, singajahi ukujaja abantu kanye nokucindezela abantu, kodwa sibabonise ngoba inhloso ukuthi sakhane Nkosi, siphinde sikwazi nokutakulana lapho sisindelwa khona. Baba Nkosi, ekuseni sodlulisa ukubonga uthando lakho nakho konke okuhle osenzela kona mihla namalanga. Baba Nkosi, ekuseni sikhuleka kuwe, sithi usenguNkulunkulu wonkulunkulu, akekho ongefaniswa nawe. Sithi qhubeka njalo, ube ngumoya ongcwele uphile ngaphakathi kwethu, ube nguNkulunkulu ongehlulwa lutho. Baba, ekuseni siyabonga, siyacela sesiqala ukusebenza nathi Nkosi, usivikele engozini, usisebenzise kahle Nkosi kuze kube usuku liyaphela. Nalokho Nkosi okufanelekile ukuba sikufeze namhlanje kufezeke, lokho sikucela ngayo indodana yakho uJesu Kristu waseNazaretha, manje naphakade. Amen. Amen.